Praise the Lord. I want to Jesus. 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 Lonali Hadanisiwe Ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba igama lakho Jesu liphakani ezulwini nangaphansi liphakanyisiwe igama lakho liphakanyisiwe ezulwini liphakanyisiwe igama lakho liphakanyisiwe ezulwini nangaphansi. Oh, igama elithitshe, igama elithitshe lona legama elihle liyanganelisa lingihlabelelisa lihlabele igama lithi Jesu, Jesu lona legama igama lihle iyanganelisa ingihlabelelisa awulimna ilingwele enhlizwe iligwele isolibo Nkosi yami elakho awulimnandi awulimna enhlizweni ligcwele solibonga solibonga Nkosi yami elakho solibonga Nkosi elakho solibonga Nkosi yami elakho solibonga Nkosi elakho ake siphakama amaphimbo ethu sibonge igama lika Jesu. Baba siyabonga ebusuku ulungile ungcwele akekho njengawe
ungohloniphekile uNkulunkulu kaIsrayeli ozwi lakhe lingaweli phansi ozwi lakhe lingabuyeli kuye lilambatha uma lifika abantu begula belunyonga babona amandla onke liyabaphilisa liyalulamisa uNkulunkulu wethu nisho imthambo edangeleyo babona amandla amakhanda ankenkethayo babona amandla onke liyawaphilisa egameni lika Jesu izisu einqamlokhalweni babona amandla onke liyayiphilisa egameni lika Jesu izwi lakho Nkosi liqhekeza amadwala uNkulunkulu wethu onamandla onke amaHebheru athi it is active it is sharper than any two-edged sword baba wethu onamandla onke akukho la lingafinyeleli khona baba wethu onamandla bukho ubumnyama kulo uNkulunkulu wethu onamandla onke siyabonga ukuthi liyasiphula ngisho ibopho egameni lika Jesu waseNazaretha siyabonga ukuthi uNkulunkulu wethu omuhle even the bars of iron babona amandla onke they are nullified broken babona amandla by the power of izwi lakho nasebusuku babona amandla ngeze lahluleka angeze labuyela emlonyeni wakho lingalethi report enhle egameni lika Jesu waseNazaretha Father siyabonga ukuthi it is prevailing tonight izwi lakho is spreading like wildfire egameni lika Jesu liyaziwa ngamaguma liyaziwa zintaba baba wathola amandla onke amathafa babona amandla ayezwa babona amandla amazwi amanzi ayezwa ukuduma obukhulu kwezwi lakho egameni lika Jesu baseNazaretha indlebe babona amandla onke ziyavuleka ziyezwa ukukhuluma kwezwi lakho ebusuku egameni lika Jesu imoya babona amandla onke iyabaleka egameni lika Jesu waseNazaretha uJesu uyaphakanyiswa njengenkosi yenkazimulo inkosi enamandla inkosi kaIsrayeli inkosi engavotelwanga inkosi babona amandla ebusa inguna phakade igama layo elingcwele igama layo elimile inguna phakade siyakudumisa ebusuku babona amandla sithi zukiseka wena uNkulunkulu nzulu yesimanga nzulu yemfihlakalo wena Nkosi enamandla wabona uluntu luwele sonweni wasikwa yimfesa nemangaliso wasuyeza Nkosi yethu wathabatha indawo yethu esiphambanene eGolgotha babona amandla onke wasufezekisa icebo likaNkulunkulu ukuthi umuntu azalwe kabusha ukuze Nkosi uyitholele amadodana ebusuku siyiwo amadodana ngokuzalwa sikunika udumo egameni lika Jesu Kristu inkosi yamakhosi ashayile izulu izandla ebusuku. Hallelujah. Hallelujah. Singathi gozololo bazalwane. Hallelujah. Ngokuthobeka okukhulu siyathanda ukubingelela umnikazi wenkonzo umoya engcwele ekhona phakathi kwethu. Amen. Sibingelele obaba be-leadership abakhona nomama sibingelele ibandla lonke obaba omama nabantwana bakhona ndawo eCars of the Church kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Amen. Bese kuthi ngokukhethekile ngibingelele isithandwa sami ubaba Mahlaba kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Bakhona bazalwane. Amen. Siyaxolisa bazalwane ukufika nokho isikhathi sesihambile kukhona nje isimo esiye sathi ukusibambezela kodwa kukho lutho lubi. Amen. Siyambonga uThixo bazalwane ngemvuselelo ekhona ehlangene nomkhuleko. Amen. Kulezi insuku iqalile ngiyakholwa akekho ozisolayo ukuthi ngiye ngaquqela endlini kaJehova. Indawo engikuyo manje ayifani nensuku ezidlule. Amen. Ngoba uThixo uma eplana into usuke enenjongo kuye ke ngomuntu. Hallelujah. Ukuthi ushesha kanjani ukuzothatha lezi zinto
uThixo asuke embekele zona. Amen. So ke namhlanje bazalwane kubekeke enhlizweni yami ukuthi let us repair our altars. Amen. Ngicela ungifundele lapha encwadini kaJoshua ku24 ozongifundela, ngicela ngifundele nje uverse 15, 24 siye kuverse 15. Amen. Verse 15. Uma kubi emehlweni enu umkhonza uJehova. Khethani namuhla ukuthi ubani eniyakumkhonza. Noma uNkulunkulu ababakhonzayo oyihlo bese ngaphesheya komkhulu. Noma uNkulunkulu wama-Amori ehlala ezweni labo. Kepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Sicela usibongele babesi. Siyabonga izwi lakho. Sonke nayo sikunendawo sithi simphefumulo yethu. Ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Hallelujah. Labazalwane uJoshua kwase kufike einsukwini zakhe zokugcina ewabonile amandla kaNkuluNkulu ethembeka. Amen. So ke sengathi enhlizweni yakhe kunento ethi before ngihambe uIsrael agenze isiqinisekiso sokuthi ukhethani njengoba zonke zibekwe etafuleni, ngoba kuyenzeka abazalwane ukuthi uNkulunkulu ehambe nawe wambona ungasho njengoDavide ukuthi uNkulunkulu owangikhulula eBhereni nasengonyameni nakulamfilisti ongasokanga uNkulunkulu uzongikhulula. Kodwa ngenxa yobude bendlela uhambe uwalibale amandla kaNkulunkulu nezenzo zikaNkulunkulu. Wayazi bazalwane uJoshua ukuthi abantwana bakaNkulunkulu babe surroundwe abantu ababekhonza oNkulunkulu abafileyo. Amen. So ke yayikhona itemptation yokuthi umuntu angasuka kuloNkulunkulu wakhe ambonile ehamba naye endleleni awele koNkulunkulu abafileyo ngenxa yokuthi abantu abaningi abakusurroundile bakhonza oNkulunkulu abafileyo. Amen. So ke sengathi uJoshua wayethi anikwazi ukuba undecided. Amen. Kufanele ni decide ukuthi imuphi uNkulunkulu eniza kumkhonza. Glory to Jesus. Njengoba bebaningi kangaka bechithiwe uNkulunkulu, kodwa khethani ukuthi ibaphi noma imuphi uNkulunkulu eniza kumkhonza. Ngimthanda ke bazalwane uma esethi kodwa mina nendlu yami ngiza kumkhonza uJehova. Glory to Jesus. Noma abanye sebemancika sebemgabaza lo nkulunkulu, sengathi njengoba bekhonza lo nkulunkulu bayaziphuthisela mhlambe kukhona okungcono abangakuthola kwabanye onkulunkulu. Uthi khethani. Glory to Jesus. Uthi kodwa mina nendlu yami ngiza kumkhonza uJehova. Angikwazi ukuthi sengihambe ibanga elide kangaka ngambona uNkulunkulu egiliza imanga bese ngizoba confused sekufike esikhathini zokuphela kwempilo yami. Nina ke decideani. Wo hallelujah. Ukuthi ngumuphi uNkulunkulu eniya kumkhonza. Wo hallelujah.
oNkulunkulu obaba bena babakhonza bese ngaphesheya haleluya noma oNkulunkulu bama-Amori uthi kodwa mina nendlu yami ngiza kumkhonza uJehova. Webazalwane sidinga umzalwane nomzalwane azidecide kulesi sikhathi esinje ukuthi yimuphi uNkulunkulu engiza kumkhonza. Ungabi manqika. Glory to Jesus. Kodwa hey my God, usho njengoJoshua uthi mina nendlu yami ngiza kumkhonza uJehova no matter what. Angihleze enkosini ngoba ngicindezelekile, kodwa ngihleze enkosini ngoba uJehova nguye yedwa uNkulunkulu ophilayo. Ngiyawazi amandla egazi lika Jesu eyikhulula impilo yami. Ngiyamazi uJehova enginqobela. Ngiyamazi edlula nami la kuthiwa kakudlulwa khona. Glory to Jesus. Mina nendlu yami ngiza kumkhonza uJehova. Uma sifunda 2 Timothy ku chapter 3 ku verse 1 kuthiwa but mark these days there will be terrible times on the last days. In the last days in the last days difficult times will come. Kuyezwakala bazalwane. So ke umoya engcwele ukhulumile ngebandla eli ready for rapture. Kuyezwakala bazalwane ukuthi hlobo luni lomzalwane, hlobo luni lwebandla okuzothi umakhala icilongo lihlwithwe. Siphile esikhathini ezinzima. Glory to Jesus. Kukhulunyiwe ngazo bazalwane ukuthi in the last days difficult times will come. Glory to Jesus. So ke siyabona isikhathi esiphila kuso ukuthi siphile esikhathini ezinzima. Kuyezwakala bazalwane, kodwa kumnandi uNkulunkulu wethu akaguquki. Nguyizolo, nguye namhlanje, nguye naphakade. Akashonga ukuthi uma kufika izikhathi ezinzima amandla ami ayoba limited. Kuyezwakala bazalwane. Uma sifunda Matthew 24 ku verse 12 lithi izwi ngenxa yokwanda kobubi kuzophola uthando kwabaningi, hayi kwaba ingcosana. Kuyezwakala bazalwane. So ke okufanele uzicheke ukuthi ngisekukho na ukholwa, ngoba abantu abaningi umkhumbi wokholwa uphahlazekile. Udla ngokusho umoya ingcwele ngobaba evuselela ifaith azathi uJesu kazindodana yomuntu uma ifika iza kukufica na ukholwa. Webazalwane, lo moya wokupholelwa uthando uyakuzuma. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Njengobuthongo obufikela umuntu ngisho driver, kodwa ubuthongo benze njani? Bumfikele. uEvitiku bake bamfikela ubuthongo. Umpostoli Paul umkhonzi kaThixo ekhipha yonke inhliziyo kaThixo ngoba ezodlula ngosuku olulandelayo. Kanti uEvitiku wenza imistake yokuthi abe sendlini kaJehova, kodwa imistake yakhe ahlale efasteleni. Glory to Jesus. Uyakhonza kodwa uhlezi kuphi? Efasteleni. Kuyezwakala bazalwane. Uzwa ubumnandi bangaphakathi, indlebe ilalele izinto zangaphandle, uhleze efasteleni. Namhlanje abazalwane bahleze efasteleni bayakhonza, kodwa umbone lo mzalwane ukuthi inhliziyo ayikho la, ingaphandle.
Glory to Jesus. Uyamthanda uJesu, uyalithanda izwe. Uyamethemba uNkulunkulu, uyawethemba ama-altar obumnyama. Ingozi yokuhlala efasteleni. Glory to Jesus. And ibani zazikhanya indlu yonke. Kusho ukuthi ngamanye amazwi izwi likaNkulunkulu lalikhona elingukukhanya enyaweni zethu. Kodwa uEvitiku uhlezi kuphi? Efasteleni. Kuthiwa yake yabuza bazalwane ingwenya, yabuza ufish ukuthi yini wena sihlala nawe emanzini kodwa wena fish ube bushelelezi mina ngibe maholохolo. Wathi ufish uyazi ingozi yakho yini? Wathi uhlala emanzini kodwa ubuye uphumele ngaphandle. Uhlala emanzini ubuye ube ngaphandle ufitha yonke indawo. Kodwa mina ngihlala emanzini 24/7. Bapha abazalwane abazohlala enkosini 24/7. Glory to Jesus. Noma kuyehlela noma kuyenyuka ngizohamba naye. Angimthandi ngoba engenzela izinto, ngimthanda ngoba unguThixo. Ngiyosuka kuwe Jehova, ngiyephi ngoba amazi okuphila okuphakade kuwe. Ngiyamdabukela abazalwane, umzalwane okhonza uThixo kanti uno plan B. Glory to Jesus. Ngiyambongela umzalwane othi ngifikile la kade ngiyakhona, no more turning back. Sisize somandla kulesi sikhathi bazalwane, angeke balunga otemtem abaqamalazile, inhliziyo ngaphandle enye ngaphakathi. Ube nento yokuthi Nkosi yami mhlambe ngizilibazisile, kukhona okungcono obekungangilungela ngaphandle. Ngifuna ukukutshela in black and white ukuthi ayikho into owakhishwa kuyo ozothi uma ubuyela kuyo uyithola isingcono. Glory to Jesus. Usathane bazalwane, uma ungathi ubuyela ngaphandle uyogwinya ufika ezonda lento yokuthi unuka igazi likaJesu. Hallelujah. uEvitiku bazalwane ubonakale ngobesewa ukuthi ingxenye yakhe ibingakuphi. Akawelanga ngaphakathi kodwa uwele kuphi? Ngaphandle. Kwadingeka umkhonzi kaThixo. Glory to Jesus. Kuphazamiseka iprogram ehle nabazalwane, wafike wawela phezu kwakhe wamthandazela. Ayikho into ebuhlungu mzalwane wami ukuthi ukhonze kanti kunamanye ama-altar owasevayo. Siyoza emngcwabeni wakho, kuyezwakala bazalwane, kodwa iproblem indlela zimbili. Amen. Amen. Sisize somandla. Oh hallelujah. Hallelujah. Kulesi sikhathi bazalwane, abazalwane uyabona ukuthi luyaphola uthando. Niyangizwa bazalwane? Uhlale ekhaya wazi ukuthi kuyakhonzwa. Glory to Jesus. Kanti inkuni zithatha umlilo kwesinye nesinye. Yingakho lithi izwi ningawuyeki umkhuba wokuhlangana njengabanye. Hallelujah. Hallelujah. Yikho uThixo bazalwane
ekhuluma ngebandla eli-ready for rapture ngoba akudlalwa njengoba lithi izwi likaNkulunkulu ngezikhathi zokugcina kuyophola uthando kwabaningi. Amen. Abantu bayakuhlubuka ekukholweni banamathele ezimfundisweni zamadimoni. Athu baba amadimoni ensukwini zokugcina azobe ngashumayeli kodwa azobe eyifaka lento ngemfundiso. Yezwakala bazalwane, mangala ukuthi abantu akade bemile beshumayela uKristu namhlanje bathi ayikho indaba kaKristu. Kuyabonakala ukuthi it is the survival of the fittest. Yezwakala, balansa enkosini. Hallelujah. Uma sifunda Matthew 24 verse 24 nakuMarko kukhona kuthiwa kuyakuvela oKristu bamanga nabaprofeti bamanga abazokwenza izibonakaliso ezinjani bazalwane? Ezinkulu. Kuyezwakala bakhona abazalwane la endlini. Amen. Kuyakuvela oKristu bamanga. Asibabonini bazalwane? Siyababona ko TV. Athi mina ngiuKristu, ngithunyiwe ukuba ngizosindisa umhlaba. Ungathi shone esiphambanweni. Amen. Ngoba umsebenzi waseCalvary bacabanga ukuthi kwakudlalwa, kuthengwa izwe lonke. Amen. Nabaprofeti bamanga abazokwenza izibonakaliso ezinkulu nezimangaliso ukudukisa. Yezwakala bazalwane, kuthiwa ngisho nalaba abakhethiweyo bakaNkulunkulu uma kungenzeka. So ke ingozi bazalwane akungenzeki ngawe. Yezwakala bazalwane, lesi sikhathi akusona isikhathi sokuthi ngikhonzile izolo, so ke noma ngingakhonzanga lonke isonto. God is calling for more. He never says it's enough. Yezwakala bazalwane, hayi ngithandazile izolo. God is calling for more. He never says it's enough. Ngoba kukhona abakujimelayo abazokuchallenge kulesiqoqo sakho. Ingabe bazalwane abawi abahlubuki kangaka abantu enkosini ukuba isitha asiphumile umkhankaso wokuthi kuse kudukiswe nabakaNkulunkulu abakhethiweyo uma kungenzeka. Ungangeni, kungenzeki. Yezwakala bazalwane ukuthi nawe sikubone ungasayingeni. Sesithi hayibo mzalwane, sikubona usuhamba ngenye indlela. Hey, anikahle nangigcina kudala. Uma kungenzeka kusho ukuthi khona ipossibility. Yezwakala bazalwane ukuthi nabakhethiweyo bakaNkulunkulu bahlubuke ekholweni. Sizothandaza. Ngeke bazalwane kulesi sikhathi simelane namandla khona eminyango. Amandla obumnyama singagxilisiwe enkosini. Sime inyawo zethu zishone. Yezwakala bazalwane, singenisise kuKristu, ungene ngisho kungasali unwele ngaphandle. Hallelujah. Hallelujah.
Uma sifunda 1 Kings 18 kuverse 21 kuthi uElijah wasondela kubo bonke abantu wathi koze kube nini nimanqika phakathi kwezinhlangothi zombili nifitha yonke indawo. Yezwakala bazalwane. Muzumzalwane ethe nabo babizwa igama lika Jesu kodwa wazi kahle ulwa nalento emtshelayo ukuthi bengadingeki ukuthi ube la. Yezwakala bazalwane la kukhonzwa khona ama altars obumnyama. Kuyoze kube nini nimanqika phakathi kwenhlangothi zombili na. Lolu hlobo othi nje ngisindisiwe but angifuni ukusindisiswa. Amen. Ingakho ngafuni nokufakaza, ngifuna nje ukuzihlalela kuze uma sengishaya ishopha sami bethi hayibo wemzalwane uthi nangizwa ngithini. Amen. Nimanqika kwinhlangothi zombili na. Uma uJehova enguNkulunkulu akucace mlandeleni yena. Kepha uma kunguBhaali mlandeleni yena. Kuyezwakala bazalwane. uJoshua uthi koze kube nini. Hallelujah. I mean uElijah nimanqika phakathi kwenhlangothi zombili. Same thing eshuwa uJoshua ukuthi khethani ukuthi nokhonza onkulunkulu ababakhonza oyihlo bese ngaphesheya komfula noma ilabo onkulunkulu bama-Amori. Khethani kodwa mina nendlu yami ngizakumkhonza uJehova. So ke nomkhonzi kaThixo uElijah bazalwane ngiyabonakala ukuthi yamfrustrate lento. Amen. Yokuthi abazalwane banjani mamanqika uthi cacani khethani nje kube sobala. Uma uNkulunkulu kuNkulunkulu akulandele yena, uma kunguBhaali akulandele yena. Yezwakala bazalwane lithi izwi kepha abantu abamphendulanga ngazwi. Why bangamphenduli ngazwi? Ngoba bekufanele basho ukuthi hayi thina sihamba noNkulunkulu ophilayo, umdali wezulu nomhlaba. So ke lento yokuthi bangaphenduli ngazwi kuyabonakala ukuthi bathi bengapha bebe bengakuphi bengapha. Wathaziye entabeni madoda kuyoprova okuyena uNkulunkulu. Glory to Jesus. Wow, hallelujah. Hallelujah. Akucace is now or never. Hallelujah. Abantu abathi ngizikhethele mina ukuhamba noJesu abazosho njengoRuthi ungangincengi ukuthi ngikushiye. Angilandeli wena Naomi kodwa ngilandela noma ngidonswa yidestiny yami. Ungancengi njengoba namhlanje abazalwane bayancengwa. Yezwakala abazalwane ukhohliwe ukuthi usindiswe ngomusa. Kunabantu abaze bafa besonta beyenza lento faithfully kanti abazi ukuthi bahambe eceleni kwendlela. Ngoba without Christ noma ungathembeka kangakanani kulento yenzayo kodwa angeke ungene embusweni. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu
Nkosi yami, uma sifunda kuverse 22. Then Elijah said, I'm the only one of God's prophet left, and Baal has 450 prophets. Niyangizwa bazalwane? I'm the only prophet of God. Kodwa laba bakaBhali ba 450. Kodwa ke siyoprova okuyena uNkulunkulu. Hallelujah. Wathi kuzoba khona inkunzi zenkomo zizohlahlelwa bese ziyabekwa. uNkulunkulu ozokwehla ngomlilo akhothe noma shise lenkomo kuyoba uyena uNkulunkulu. Wathi qalani nina qala ngoba nina verse baningi. 450 prophets of Baal against one prophet of God. Glory to Jesus. Benza ke bazalwane balungisa benaleyo nto yokuthi uNkulunkulu wabo uBaal uzobonakala. Lithi izwi likaNkulunkulu sebeyibekile inkunzi yenkomo baqala bamemeza kuthiwa bamemeza kwaze kwashamazwi. Kodwa akubanga khona nto enyakazayo. Wafaka izandla emaphaketheni umkhonzi kaThixo. Wathi ayiqhubekani nimemeze mhlambe usavakashile noma mhlambe usalele. Yezwakala bazalwane. Baqhubeka bamemeza bazigwaza kwabophigazi kodwa akunyakazanga lutho. Why benza yonke lento? Ingoba bayamazi uNkulunkulu wabo uBaal ukuthi uyabenzela izinto uma bembiza. Kodwa namhlanje ngenxa yepresence kaNkulunkulu kaElijah, oh hallelujah, wabopheka uNkulunkulu wabo. Sisize somandla ufusa uhlobo labazalwane oluzoba bold enough ukuthi uNkulunkulu wami uyaphila no matter what. Unganqeni ukuma kugcwele ifamily yakho engamazi uNkulunkulu ulimele igama lika Jesu. Wow hallelujah. Emsebenzini ulimele igama lika Jesu. Noma phi la ukhona ulimele igama lika Jesu. Ngeke kuliwe noJesu kangaka abazalwane kanti kuliwa nento engekho. Lento yokuthi kuliwe kangaka noJesu kufanele kunikeze isiqinisekiso sokuthi iyaphila lento esikuyo. Glory to Jesus. Kwathi uma sekuyigema lomkhonzi kaThixo waphakama, into yokuqala ayenza warepair ialtar. Niyangizwa bazalwane? Elaselidilikile. Webazalwane asivusena ama-altar, asirepair ama-altar. Is now or never. Adilika ama-altar. Sisenkingeni bazalwane. Oh hallelujah. Hallelujah. Ima. Uthi altare lika Jehova eliphefumula ukuphila, eliphefumula amandla. Ngikholose ngalo. Ngiyezwakala bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Asirepeye bazalwane umuntu nomuntu ialtare lakhe. Ngoba njengoba ngisho this is a survival of the fittest.
isikhathi esiphila kuso sibuza ukuthi ugabe ngobani. Walivusa abazalwane siphila esikhathini semvuselelo yama-altari. Yezwakala ngeke usurvive wena yakho ingaripheywanga. Umilele lapha yaphansi ngeke usurvive kulesi sikhathi. Jesus, hallelujah. Noma ugibele eteksini kunabantu abanama-altars abo. Glory to Jesus. Ngisho uhamba edrobheni uphambana nabantu bama-altars. Noma uyangena esitolo uyathenga awazi kule sitolo ukuthi kuseva liphi altar. Sisize somandla lifuke lime ngenyawo i-altar likaJehova ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. As individuals bazalwane yiba nendawo yakho yokuhlangana nosomandla. Wo hallelujah, la izinto zakho zilungiswa khona. Wo hallelujah, embedeni wakho ipresence kaThixo ibeningi. Wo hallelujah, emakamelweni ngamakamelo. Wo hallelujah, ipresence kaThixo igcwale. Noma usebenze office ipresence kaThixo igcwale. Wo hallelujah, ngoba bayenza abantu bama-altars wena senigodukile naye emakhaya bafike bachele ngezinto zabo. Wo hallelujah, bathi umeke wahlala siyamshaya istroke kodwa ufike. Wo hallelujah, hallelujah, ugcwele amandla kaMoya Ingcwele ungene e-ofisini. Wo hallelujah, ukhulume izwi likaNkulunkulu ohleze kusithekeni kophezu konke, hleze emthunzini kaSomandla umenzile uJehova abe inqaba nesiphephelo sakhe. Wo hallelujah, hallelujah, hallelujah. Baxakeke baze balunguse ukuthi kwenzakalani. Babuthezwini lakho bayakuwa bazinkulungwane ngapha, bawa bangamashumi azinkulungwane ngapha, kodwa ukufa akuyokusondela etendeni olungileyo wakho. Uthe ngoba belazi igama lami ngiyakubakhulula, bona bayakungidumisa. Hallelujah. Ama-altar antshontsha imali. Ngiyezwakala bazalwane, ngithi ama-altar alwa nemali endlini kaJehova, alwa nemali zabazalwane. Wo hallelujah. Jehova ungumalusi wami, angiyukweswela. Ngiyezwakala bazalwane. Asiwa-repair ama-altar, singabi casual ekukhonzeni uThixo. Niyangizwa bazalwane, ngoba ngeke ukwazi ukumelana nabantu abaseva faithfully ama-altars abo abawasevisayo elakho ungalisevisi. Bona bavuki bayophalaza ngoba kuvuma, kodwa idemand ye-altar. Amen. Uma kuthiwa nikela ngoma wakho, benze njani? Banikela ngoba kudimanda ini? I-altar. Basevisa ama-altars abo, wena yakho awuyisevisi. Uthi Jehova bona izidingo zami, kodwa i-altar yakho awuyisevisi. Niyangizwa bazalwane? Namhlanje bazalwane ngisho ukunikela i-burden
esikhundleni suba iopportunity yezwakala bazalwane yokuvuleka kweminyango uSathane abeyivalile ngegama lika Jesu. Ngeke sikwazi ukumelana nabantu abaservice ama-altars abo awethu singawaservice. Sisize somandla, vuso wakho umsebenzi, libatshazwe igama lakho. KwaSathane bazalwane abancengwa, kodwa thina siyancenga. Ngiyancenga bazalwane ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumhlatshelo ephilileyo ethandekayo kuNkulunkulu. Kodwa laphaya abancengwa, niyangizwa bazalwane, bagqihile, nathi asigqihe ngegama lika Jesu. Ngiyezwakala bazalwane, ngoba noma igazi lika Jesu sekuyiminyaka lachitheka entabeni yaseGolgotha, kodwa lisemanzi ukwenza umsebenzi. It shall never lose its power. Sisize somandla, asishumi inwele zikaSamson. Ngiyezwakala bazalwane, siyamelana nomoya wokudembesela, wokhudula inyawo entweni zikaThixo. Sisize somandla ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Lo mlilo osulotha awuvuke empilweni yakho. Oh haleluya. Umoya wokuphola siyawuqalekisa ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Kunini umoya oyingcwele bazalwane elila nangemphefumulo ukuthi asitshele abantu ngoJesu, kodwa sikwenzi, sidisconnectile. Niyangizwa bazalwane, njengoba le ishonle lesingisi imic, njengoba ingakhulumi idisconnectile. Ngiyezwakala bazalwane, ayikho into ebuhlungu njengokwazi ngengqondo kodwa uthola ukuthi udisconnectile ey'ntweni zikaNkulunkulu, umuntu uphaqa. Ngiyezwakala bazalwane, usuwaziwa ukuthi umzalwane ngoba uza enkonzweni ngesonto, otherwise lo hlala khona abamazi abambona uNkulunkulu wakho. Glory to Jesus. Besise China Mall nomyeni wami namhlanje kuma parking sawina umphefumulo. Kuyezwakala bazalwane. Ngoba isinawo oneva. Amen. Ngeke abamanje bumnyama bazalwane bagijime ngespeed kodwa thina sihambe kancane. Ngegama lika Jesu siyawukhuza loyo moya. Ngegama lika Jesu asihambe siyolipheka ema-altar. Haleluya. Siyo-challenge ama-challenges. Ngegama lika Jesu. Ukugula kwabazalwane siyakuvala ngegama lika Jesu. Ukugula kwabazalwane siyakuvala ngegama lika Jesu. Siyabonga baba. Singabombuso wasezulwini. Kuyezwakala bazalwane. Isiliva negolide elingelikabani, lilelikababa. For bani? For abantwana bakhe. Kuyezwakala bazalwane. Kuyezwakala bazalwane. Umoya wokugula siyawuqalekisa ngoba uthe uJehova balelozwe abayikusho ukuthi ngiyagula. Ngiyezwakala bazalwane.
Wo hallelujah. Deuteronomy 7 verse 15. Angiyukubeka nasinye sezifo zaseGibhithe kubo. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Hallelujah. Ukuhlakazeka kwemndeni siyakuvala ngegama lika Jesu. Woo! Hallelujah. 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 Igazi lika Jesu aliphelelwa amandla. Lanedela konke abazalwane kwenzeka idamage embusweni obumnyama. Kwaqhekezeka amatshe. Wow, hallelujah. Kwabamnyama. Uma kwehla igazi lika Jesu kwadabuka isenqo sethempeli. Okuthiwa inqwaba yamadoda kwakufanele abe inqwaba kuze enze njani akwazi ukuyidabula. Kodwa idabuka ngayiqalanga ezantsi yaqala phezulu kuze kubonakale ukuthi ayitatshulwanga ngabantu. Kwavuma isosha ebelimgwaza uJesu lathi nembala lo ube indodana kaNkulunkulu. Sisize somandla. Abantu bayamfuna uNkulunkulu wethu kodwa indlela esimele ngayo siyagodola, siyadabukisa, siyayingabaza lento engene kithi. Sisize somandla. Hallelujah. Hallelujah. Yima altare kaJehova. Uhlakaza ama-altare obumnyama ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Wow, hallelujah. Sizothandaza abazalwane. Njengoba sithandaza sirepair ama-altars. Kuyezwakala abazalwane. Ifamily yakho ngawe kumele ibe protected. Ngawe kumele isindiswe. Ngawe kumele kushintshe izinto kwifamily yakho ngegama lika Jesu. Angithi uthe kholwa uyosinda wena nendlu yakho. Sisize somandla. It's now or never. Wow, hallelujah. Uma amandla akho besentshontshiwe ephuma kancane njengebhaluna elihlatshwe ngenalithi. Buya amandla ami ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Thank you Jesus. Ngicela ubaba esengaphambili. You are repairing our altars. In Jesus' name. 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 You are a liar, devil. Ngegama lika Jesu. You will never steal from me the joy of the Lord. For the joy of the Lord is my strength. Goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord. Angiyukufa, ngizophila, ngishumayela izimangaliso zikaThixo. I'm not under those circumstances. I'm above circumstances. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Mlilo kaSomandla ngenelela wehlele phezu kwethu. Ngegama lika Jesu siyawalanda ama-families ethu ayasindiswa. Abantu abadlalela kithi ngegama lika Jesu Kristu uma bengaphenduki basenkingeni. Wow, hallelujah. Ngoba kekho ngamelana noqotshiweyo kaThixo. Ngegama lika Jesu. I'm repairing my altar. I'm repairing my altar. Hallelujah. Yenza isinqumo namhlanje ukuthi mangifuna ukubona uNkulunkulu enza imanga empilweni yami, emngenini wami, emsebenzini, emphakathini. The altar must be repaired. Let uNkulunkulu ophendula ngomlilo. Glory to Jesus. Hallelujah.
kuzokwaziwa ukuthi siyinceku nengcikazi kaNkulunkulu. Wakhuleka umkhonzi kaThixo, haleluya, wathi ngiphendule Jehova, ngiphendule. Makwazeke ukuthi wena uJehova, wena uNkulunkulu ofuna ukukhonzwa, nami ngiyinceku yakho, nabantu bazosazi ukuthi singabaphathi bemfihlakalo, siyinceku zikaNkulunkulu. Haleluya, sizikhonzi zikaJehova ofanelwe ukukhothanyelwa. Hallelujah. Many altars are raised around it. Hallelujah. But there is one altar that is stronger than any altar. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha siyawarepair ama-altar amayade senamakreke. Hallelujah. Sekuphola uthando, sekuphola ukuthandaza kwehla istandardi sokuthandaza. Kanti indaba ise-altar, unqoba kwethu kuse-altar, ukusindiswa kwemphefumulo sikulanda e-altar. Haleluya, haleluya. uSathane uyathuthumela ngayibona uguqile, uthandaza, ubiza ongabonwayo, ubiza uJehova ophendulwa ngumlilo. Haleluya, naye engumlilo oqothulayo. Wabona uMoses ehlile esimo somlilo. Glory to Jesus. Ehola abantwana baIsraeli ebusuku uyajika abe insika yomlilo. Glory to Jesus. Uphendula ngumlilo, adla amatshe, adla umnikelo, adla imuni, akhotha amanzi uyena kube ngathi upetrol. Ngoba haleluya, livusiwe i-altar. Siyamdinga uNkulunkulu ophendula ngumlilo kulesi sikhathi esinje, kulesi sikhathi esibi njengalesi. Siyamdinga uJehova, haleluya, ozoqeda umoya okwamanqika. Haleluya, haleluya. Sishaye emuva, sishaye phambili, sibe double-minded egameni kaJesu Kristu. Isikhathi sokukhetha lesi ukuthi sikhonza muphi uJehova, isikhathi sokukhetha lesi ukuthi ubani uNkulunkulu okuyena yena. Akwelona lo athi sivethe Jehova, ngiphendule Jehova. Glory to Jesus. Ngiphendule kulezi insuku zokugcina. Siyamdinga uJehova ophendulwa ngumlilo kulezi insuku zokugcina. Siyamdinga uJehova wezimangaliso. Glory to Jesus. Hallelujah. Siyamdinga uJehova odestroya umoya wabaprofeti bamanga. Siyamdinga uJehova odestroya yonke ama-altars obumnyama. Amanye they are raised against us. Hallelujah. The kingdom of darkness must be, hallelujah, must be destroyed. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Hallelujah. Kuzokwaziwa imvuselelo izalwe altar. Hallelujah. Imisebenzi yamandla izalwe altar. Sihlangana noJehova e-altar. Hallelujah. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, akubelona lowo asho njengophetho athi siyazinikela ezwi emthandazweni nasenkonzweni yezwi. Siyazinikela emthandazweni nasenkonzweni yezwi. Hallelujah. Umoya Ngcwele is there to help us to repair our altar. Glory to Jesus. It is the survival of the fittest. Kulezi insuku zanamhlanje uSathane ushaya, hallelujah, yebo, hallelujah, into kuyogcina, kodwa akanamandla phezu kwethu ngoba unqotshiwe. Until we repair our altars, family altars. Uma nendawo yakho yokuhlangana noJehova, glory to Jesus, ilapho uthola khona amandla. Ithi silenkosi bathi bekhuleka abantwana bakaNkulunkulu, ibandla lithandaza kwazama indawo ababethandaza kuyo, behlelwa nguMoya Ngcwele, bashumayela izwi ngesibindi. Glory to Jesus. Malivulekile i-altar sibe ngofakazi abanamandla. Malivukile i-altar siyagcwaliswa ngamandla kaMoya Ngcwele. Malivulekile i-altar ngisho ukholo lwethu, ibhetri yokukholwa iyachajeka. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Simelene nomoya wokuphola kothando. Hallelujah. Simelene nomoya wokuphola kothando. Asingeni kuleso statistic. Asingeni kuleso statistics. Asingabalwa nabapholelwa uthando. Hallelujah. Malungana nomoya oyingcwele masivuthe emoyeni.
Thank you Jesus. Umlilo kaJehova, hallelujah, ube ngathi uvalelwe emathanjeni kungavumi isithule ngoJesu osindisayo. Siyayinikela namhlanje. Siyabonga somandla. Siyabonga ngezwi lakho. Siyabonga ngalemvuselelo. Siyabonga nangesitsha sakho sisebenzisile. Siyabonga nokuthi sibe namandla ukufika kule ndawo. Imvuselelo yiyo le. Hallelujah. Iqala kithi. Hallelujah. Isebenza thina. Iyasihlomisa, iyasiqunga isibindi, iyasivuselela. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Egameni siyayibopha yonke imoya ehlasela ibandla. Siyayibopha yonke imoya ehlasela umzimba kaKristu. Yithe kufanele sihlasele, hallelujah, emasangweni eHades. Yithe kufanele sihlasele emasangweni eHades. In the name of Jesus, sinyathela ofezela nenyoka na wonke amandla esitha egameni lika Jesu Kristu. Siyawubamba umlilo wokuthandaza. Siyawubamba umoya wokuthandaza. Siyayibamba ipassion yokuthandaza. Siyayibamba amandla okuthandaza egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Into zethu sizithola emthandazweni. Hallelujah. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, bawunamandla siyazinikela kabusha, bawunamandla kule nkonzo. uJesu Kristu inkosi yamakhosi wayehlala emthandazweni. Hallelujah. Wayezeba phakathi kwabafundi. Hallelujah. Avuke kusemnyama. Hallelujah. Izwi lakho Nkosi yami wayenomkhuba wokuvuka kusemnyama athandaze. Hallelujah. Base bathi abafundi bakhe, hallelujah, Nkosi sifundise ukuthandaza. Bawunamandla siyalirepair namhlanje i-altar lomkhuleko. Sisizwa nguMoya Ngcwele osisize ebuthakathakeni. Bawunamandla ngegama lika Jesu Kristu imvuselelo enkulu zizalwe emthandazweni. Ukusindiswa kwabantu kuzalwe emthandazweni. Ngegama lika Jesu umlilo kaJehova yehlela phezu kwakhe. Hallelujah. Ngegama lika Jesu umlilo kaJehova yehlela phezu kwakhe athandaze. Bawunamandla kwehla umlilo. Bawunamandla ngegama lika Jesu Kristu. Hallelujah. Glory to Jesus. Uthembisile wathi uzokwehlisa umoya wakho phezu kwenyama yonke. Our sons and daughters shall prophesy in Jesus. Hallelujah. I release the spirit of prophecy, the spirit of seeing visions in the name of Jesus, and be a vessel, hallelujah, that God is going to use in these last days, these terrible days, these perilous days. Hallelujah. That these days where there are false prophets, false Christ, false apostles with false doctrines. Hallelujah. We arise. We are shining in the name of Jesus. We are rising and shining. Hallelujah. Because the darkness has covered the earth. We are the light of the world. We are the salt of the earth. Banamahlonke ubusawuthi bethu mabungadumali egameni kaJesu. Kufiwe sikhona, kubhujwe sikhona, bafa abantu bengasindisiwe sikhona. Siphethe impendulo. Indaba kwi-altar lapho sithola khona amandla, lapho sirevive khona emthandazweni. Emthandazweni. Hallelujah. Lapho sikhansela khona amaplani kaSatan. Emthandazweni. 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 Amandla kaMoya Ngcwele asehlele emthandazweni. Banamahlonke egameni kaJesu Kristu. Nenyama yethu sinqobe emthandazweni. Nenhlambuluko siyenze emthandazweni. Isibindi sisithole emthandazweni ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nalo leli gama masilibize emthandazweni livuka amandla. Negazi kaJesu livuka amandla. Nezwi esilishumayela linamandla. Nofakaza kwethu kunamandla. Noinkambo yethu inamandla. Emthandazweni. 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 Sithola umlilo emthandazweni. Siyanqoba
emthandazweni haleluya sithela izithelo inkazimulo kaJehova iyabonakala emthandazweni. Glory to Jesus. Glory to the Most High God. Hallelujah. Amadimoni athi sa ngendlela esisikhombisa emthandazweni. They cannot stand the fire. They cannot stand the glory. They cannot stand the anointing. In Jesus' mighty name. Siyabonga somandla. Ake sishayele umoya ngcwele izandla. Hallelujah. We are revived. Bana madlonke. Hallelujah. The altars are repaired. Kuzokwaziwana. Hallelujah. Nkosi yami kuzokwaziwana. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name that is above all other name. We praise you, Father. We thank you, Father. We uplift our name. We celebrate you. Thank you for your word. In the name of Jesus Christ of Nazareth, we give you praise, Father. You deserve the best. You deserve the best. We give ourselves, we commit ourselves fully to the ministry of prayer. We will pray as never before under the anointing of the Holy Spirit. Now we are baptized. We are filled with the spirit of prayer. In Jesus' mighty name. You want them somewhere to You want them somewhere to Lapo shungisa koni impepo yom kulego. Demon cannot stand the presence of the Lord and the glory of God that has been attracted by a prayer life. Ufuna banjalo kumkhonza abazokukhonza ngomoya nangeqiniso. Isikhathi sifikile. Isizini ifikile. Bana mahlonke siyabonga. Asiphinde shalom ngcwele izandla ngegama likaJesu.